Ngiyanitshela ngeke uvele usuke nje uthi khona intombazane eseyishintshile ibe lentombazane inezingane wena unangane awazi lutho othandweni nosuyolobola kanti uthanda umntanami udlile lo mntwana kwami nje ngeke azalale mangabe ezoqhubeka nalomntwana athi uzomletha kulamagceke umntanami ngiyamshiya emzini kayise kodwa mama ngiyamthanda nje uMaSibiya kwenziwe njani uzokuthanda omunye umuntu-ke noma ungasathathanga esontweni uthatha intombazane engalungile emagcekeni asekhaya. Cala ukuthatha leli thuba kubingelele mbukelo we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Nazi-ke ukuthi inkinga zomndeni suke simenyiwe sasesiyamenywa futhi sasabela njengamanje kunoma oseduze kwami sizombingelela nje bese yazisho ukuthi ubaba akaba asitshele ukuthi ufisa simsize ngane esi-Black Life TV. Cala ukuthatha leli thuba ukukhulu ukuhlonipha nokuyithoba ngikubingelele mama sabona njani. Sanibona ngane zami igama lami nginguNono Rosetta Dlamini. Nginguma kabafana. Okay. Nginenkinga lapha sisekhaya. Okay, waza nazo ma. Hey, ngisenkingeni enkulu angisenayo ubaba ekhaya ngihlushwa abantwana. Kodwa nje umfana wami ungizela nenkinga yendaba. Engazi ukuthi ngizoyithini phakathi kwaleli ekhaya. Umntana wami uthi usekhulile. Usefuna ukusilethela umakoti ekhaya. Okay, wow, that's good. Bazalwane, ningasho ukuthi into e-right lena ayikho good lento. Uzongitshela ukuthi umntanami uyothatha ingane kaMaSibiya. Ingane kaMaSibiya mina ngiyifuna phakathi kwalowa muzi wami. Ingane kaMaSibiya inenkinga. Mina ngizela ingane ezifundisiwe ekhaya. Labantwana bami ngibakhulise kanzima. Ubafana-ke nje kakhulukazi. Bekumntwana ohamba ngendlela eqotho. Ngazi ukuthi umntanami akabhemi, akaphuzi, akahamba emgaqweni nabafana. Kodwa uzongiqhamukela sengilethela elikhulu ihlazo. Uzongitshela ukuthi uyoshada leya ngane. Leya ngane engathi ithandana nobaba uDlomo. Uma uDlomo wazi wathatha imithwalo waphuma wahamba kwakhe. Esuswa ile ngane. Le ngizoyitshela ukuthi ubafana useyayithatha uzoshada nawe uzoyifaka kwami. Ubafana akaze azabe nengane mina ngazi ukuthi kwami nginomfana osayinsizwa. Ubafana usengithathela umntwana osebuya endodeni eyahlukana nomfazi ngoba ekhishwa yena lo mntwana. Ekubeni mangabe ngisathi ngithi ngisayilalela indaba yabafana uzongitshela ngomuntu osezele kathathu. Uzole ingane yaKaNdlovu. Waphinde wazozala ingane ezimbili zakaNtuli. Lo muntu uzothi kufanele ezoba ingoduso yakwami. Mina kwami ngilindele umuntu ozoba ingoduso ohlulayo ngoba thina impilo esiphila ngayo siphila ngosiko lamaNazaretha kuleli ekhaya. Manje yena usezongilandela umuntu osewumfazi kabili. Usezalile phela lo kabili noma kathathu. Usewumfazi kabili ngoba uyile kwakhe kubuka lengane wabese yahamba eyongena kulommuzi kalomfazi asewuhlekizile wabese yohlala khona. Bese ehluleka khona usezohlala kwami usezogana ubafana. Ubafana ngiyazi into angenzela kuyona. Ngizobika ukuthi angiyithandi neze nezinto engenzele ubafana kuleli ekhaya. Okunaloko ubafana mangabe ehluleka ukuthi ahambe ayofuna intombi njengoba mina ngazi ukuthi yena uyinsizwa intombi ehlolayo la ikhathi nasiphila ngosiko lamaNazaretha. Njengoba siphila kulolu usiko esina kulona mina ngidinga umuntu wesifazane oyintombi ngoba nami ngazi ukuthi ingane yami intombi. Makuwukuthi ubafana uqhubeka nokuthi uyahamba uyothatha lengane ngiyahamba mina la ekhaya ngishiya naye kulo muzi kababa. Ubaba mina wangishiya ngihlupheka ngayikhulisa lengane. Ubafana ngisazi lento asezongiqhamukela naye ezoyibika la ekhaya. Sengithi nama ngize ngizobika la ku-Black Life ukuthi inansi inkinga engihlangabezana nayo ngale ngane la ekhaya. Ngiyakuzwa mabafana ehlisa umoya sengikhona yazo. Ngizokuthwalisa lo mthwalo othwele. But engifisa ukwazi ukuthi nabantwana bangakuvele wena ba. Mntanami. Ngikuzwa kahle ukuthi uzongithwalisa kumuphi umuzi. Nginabantwana abathathu kuleli ekhaya. Ubafana enginaye, uZodwa noZama. Uyena kuphela umfana lo sizobonisana ngithi lama ngidinga usizo. Ngidinga usizo. Yes. So ukubonisana kwethu ukuthi sikulalele thina. Bese siyabona siyakwazi uqhamuka nesisombululo yini ukuthi uzokwazi kanjani ukubhekana nalenkinga. Yeah, understand lento engizama ukuyichaza. So sengizwile iside lakho le story. Wasuyachaza ukuthi ubafana ingane yakho iyona ngane eqotho wazi usinsizwe ensuku kodwa sikwazi ke phela ukugarantela lokho yabo ngoba abafana bayaphila eminyanga wazi ungenze kumfundise kahle kodwa might happen futhi ukuthi naye nje for the fact ukuthi uthana nalo ntombazane umgundatshani lapha emgaqweni
Khombisa ukuthi uyakwazi. Garanta mina ngumntanami. Owami ubafana mina ngiyamazi uzalwa yini. Asisayenzike lo 2026 ugaranta ngengane. U-2026 ingane yami into efike manje. Ngiyasho ukuthi usagaranta ngengane. Ngigaranta ngaye umntanami. Umntanami ngiyamazi efika ngiyamazi ephuma ehamba ngiyamazi ethatha into. Umbone ngane ukuthi yena ubafana uthandana lentombazane ukutshelile yena ukuthi usefuna ukuyithatha noma nje umbonile. Uqhamuke ubafana esezongitshena bengilongizwa lento. Ngiyizwa le ndaba lentombazane ngikhuluma ngithi hayi kwami niyadideka nisho ubafana bami. Ubafana wangiqeda kamandla mase efika yena esezongitshena ukuthi hayi ma bese ngicabanga ukwenza kanje. Kuphi na uyangichazela. Ngeke bafana namanje ngisaphika ngani zami. Le ntombazana ngiyifuni mina kulela yami ekhaya. Okay, ngiyavuma ukuthi asifuni ingane abasibi. Asithena ubafana akayibona itype yakhe eyintombi into esontweni. Kashembe khona nje amantombazana agcwele wonke. Cha, awekho amantombazana agcwele wonke. Lithi usiko lesiZulu la sikhona kukhona intombi into bese kuba khona intombi zentethelelo. Oh, Mina umntanami bengazi intombi entethelele enjani ke ma? Intombi zentethelelo intombi eseziyathola abantwana esezifuna ukuthi zithathwe zinikezwe obaba abadala. Ubafana phela mina mangabe ezongithathela lengane kaMaSibiya kusho ukuthi phela nisehambile uthatha intombi yentethelelo. Yena beyinkosana. Mana ngiyakuzwa cela ukuhlala emadevini. Intombi entethelelo kusho ukuthi sibhilonga kobaba abadala kuphela. Yebo, ayisangeni kobafana. So ufanele wena uyomboza uyocojozwa lapha ngoba wena sewuyintombazane engasanakwa abafana. So uyintombi yentethelelo wena. So uthi njani sesiyakhawukela ukuthi sikunikeze umkhwenyana la. Manje mina ubafana uzokwenza into efana naleyo ephathi kwekhaya lo baba omkhulu. Ngiyakuzwa mama. Mina ngidinga intombi ezonyathela kumaNazaretha iphume ibonakale igqizi iphume siyikhiphe ngendlela yosiko. Eganani umntwana mekubizwa ngani nginkosana. Mina ngazi ukuthi useyinkosana. Imake ma uma simbiza ubafana because kuzophoqa ukuthi simbize sizwe iside lakhe le story. Mhlawumbe yena le ndlela ubazi ngayo intombi yakhe yena akayazi ngayo. Yabo? And uzomluleka njengomzali angithi uzohlisa umoya ngiyakubona manje usujulukile. Wehle nje ngempela umoya. Mefika ubafana ukwakhuluma kodwa naye before uzubhalele la ekhaya. Ingane zami sengikhulume ngiqedile naye. Wathini ukhuluma naye? Ukuthi ngikhulume kakhulu nengane nawe uyazi njengoba sikhona ekhaya. Uthe yena into yakhe yinto yakhe. Kusho ukuthi phela ubafana ngani zami uxoshwa mina kuleli khaya. Mangabe mina ezongilandela omunye unkosikazi azomfaka lana kumina. Mina ayikho into engizoyitshela umakoti wakwami ngoba phela ngiyamazi isimo sakhe. Naye ubafana lengikhuluma ngawe uyamazi uyambona into ayenzayo. Kodwa nje du yena usephikelele. Ufuna ukuthumela umalume. Angimazi noma bayamupha noma mhlawumbe uzokhipha inkomo zakwami ahambe othatha lo makoti wakwakhe. Akasebenzi nini ubafana? Ubafana ubamba amatoho. Akasebenzi into esile. Ulwa nokuthi uyise washiya inkomo esibayeni, washiya imfuyo phansi kwaleli khaya. Kufanele enze njani ubafana? Fana asukume ahambe asebenze njengoyise alanda umakoti wakhe amthandayo. Bese iyaphuma ke le ntombi yakadlamini eyimini. Ibuyele eceleni kwaphela ubafana ngilethele umuntu wanombani. Uzohamba ubafana emsebenzini afike le ngane ngoba vele ithathu ihambe ngithini mina ubafana evuma into enjena phansi. Uyaphuza kodwa kusamponjwana ubafana uyadrink. Akaphuzi kwakuphuza umntanami. Akaphuza akabhema umntanami. Ngazi ukuthi nje mina uhamba nendaba zenkolo. Wema singasimosha isikhathi ngoba ngiyabona ukuthi yabo noshukela uzohamba ugcina unyukile bese siba nenkinga. Ngingakwazi ukukusiza ke mina emlangeni. Ngicela ukuthi sizame ukumthola ubafana ngizocela i-team ukuthi ngisondezele yena. Ngiyacela bakithi. Abe khona la uzomchazela kundlela ozizwa ngayo. Yonke nje lento umchazela uzomchazela. Sizwe iside lakhe le story ukuthi ngempela ithini into naye nengane kaMaSibiya. Ngani zami kodwa mangabe ngafuni ngiyathutha kulomuzi ngiyahamba ngimshiya nawo. Ngoba ngiyifuni le ntombazana kaMaSibiya. Angifuni ingane edudliza umuzi ngicela nimbize ubafana. Mhlawumbe uzoboniseka ehlisa umoya sithanda sami. Bukela Black Life TV yamuza kuma ichaza udaba lakhe uthi nenkinga yendodana yakhe efuna ukuthatha umuntu noma ake ngithi nje esithandana nentombazane engayiphethe kahle endaweni ize yathandana kuthiwa yakakhipha ngisho noma wakhona Nkosi yami uma Mandlobo ngithiwa akasekho sebevele bambhakaza igama lakhe isibongo sakhe khona la kodwa kuma uthi yena akayiboni nje lengane icacela kwakhe into ayidinga yena kumfana wakhe udinga ukuthi nje athola intombi into enkonzweni akafuni ngisho nentombi entethelelo magasela asidingakala bafowethu uma ukuthi nje usuzela usuyathethelelo nasebeyahawukela abafana basakuboni hey bafethu izinto enikhuluma leminyanga namaculture kodwa akazili ukuzokwenza lokho ngicela ukuthi ngokukhulu ukuhlonipha simhlonipha uma ngekuthi yena ofisa kwenzakaleni kwakhe and sibone ukuthi ubafana uzoyithatha kanjani lo daba uzokwazi uku-understand and respect uma enze ngendlela uma afisa ngayo asambe nisomlando bafana.
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Welcome back mbukelo we-Black Life TV. Isiqopho sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Niyazi-ke sisakhuluma noma walichaza udaba lakho alibeke ethebeni. Sesiyabuka ukuthi ekubalekile ukuthi simthole uNdodana ubafana bekhona naye ukuze naye ayikhulumele phela yabo lonto ngoba ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi wonke umuntu abe ne-side lakhe noma ukuze sibone siyakwazi ukuphuma nesixazululo sale inkinga ekhona. Sawubona bhuti wami njani? Yebo sisi Magasela. Ngizothanda ukubingelela ababukeli ekhaya. Igama lami ngingubafana Dlamini. Yes bafana. Esimenye uma wakho la bhuti. Uyangitshela uma wakho ukuthi uyindodana ephethe kahle nje umuntu oright mfethu. Uzizwa kanjani umzali wakho mekhuluma kahle kanje ngawo? Ngithanda ukubonga kuleyo ndawo ngoba vele ngikhuliswe uye uma inhlonipho yakhe so nami ngafunda ukuthi ngihloniphe. Ngikwazi ukukhula ngize ngibe mdala. Ngiyakuzwa yazi ukuthi nje but uma khona fisa ukuthi akutshele kona kubeke ethebeni engisakubuza izinto eziningi uzovela akuchazela ukuthi indaba esibhalile Black Life TV bese ke nawe sokunikeza ithuba ukuthi ichaze side lakho le story uzizwa kanjani ngalokho kufisa uma ngawo. Yebo ayikho inkinga. Sanda sami. Yebo bafana njengoba ngikhona la ngize ngazocela ukuthi ngibe novo ukuthi ngizobikela iBlack Life ukuthi nginenkinga lana bafana ngendlela engikukhulisa ngayo nangendlela oqhubeka ngayo ngomsebenzi okade uvela uqhubeka ngayo ngenhlonipho nangezenzo wenza ngayo. So uveleke manje na-ke wangishaya nje ngembazo ekhanda wazongitshela ukuthi uyongilandela lo wamntwana wakho uthi uzomenza umfazi phansi kwalomuzi kababu wakho. Mangibuza ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi uhambe uthathe le ntombazane enemikhuba yonke indawo ekubeni wena unawo umntwana yena usenabantwana abathathu unalo mntwana amthola ngale nalo mntwana amthole ngale kale ndoda akhiphe umfazi waye endlini kwahlala wena kodwa uzongitshela ukuthi uzothatha lo mntwana uzomenza umfazi phansi kwaleli khaya lika baba. Ngiyakubuza bafana uzomenza kanjani umfazi umntwana onjene emphakathini ohambe ona yonke indawo ehambe edaka utshwala elale ezipotini? Mina ngizohlala kanjani nomfazi nje ekubeni ukholo lethu esiphila kulona uyalazi kahle ukuthi lihamba kanjani? Wena bafana kodwa uyaphikelela ukuthi uzongilandela umuntu ongaseyena intombi uzomfaka emzini kababa wakho. Bafana uthi angenze njani? Yingakho ngithatha isinqumo sokuthi ake ngihambe lolu daba ngiyoluthula mhlambe ngizothola indlela engcono nawe nomqondo mhlambe uzojika ube yilento efanele ngoba ngicabanga ukuthi ubafana ozalwa yimina kufanele athathe inkosazana azoyibeka emzini obaba omkhulu. Manje ubafana ungenzela umhlolo ungithathela umfazi wentethelelo uzombeka ekhaya lo baba omkhulu. Kanjani kwami nabafana ngazi ukuthi mina ngizele umntwana osayinsizwa kanti wena ukusiphi isimo mabuzo ngithathela ingane enjene edako utshwala ehambe ezipotini ehambe ikhipha amadoda emzini wabo. Yeyami le ngane yenze nje. Ngicela uchazele labantwana bako Black bani ukuthi yini lento yenza uphathi kwekhaya lika baba. Wasisi Magasela ngizothanda ukuthi ngikhulume. Nawe sisi Magasela uyazi uthando akekho ongakukhethela lona. Uma umthanda umuntu uyamthanda. Awuthandi izenzo zakhe azenzayo. Because ngiyazi ukuthi mengimthatha uMasibiya uzoshintsha masesekhaya. Konke uzokuyeka akade kwenza. Ebengikufisa nje ukuthi uma anginike izibusiso ngimthatha uMasibiya ngimlethe ekhaya. Sikwazi ukuqala umndeni kabusha. Sikushiya sekwenzile empilweni. Kuphela ngoba ipast le sesikhuluma ngefuture le. Usenjani manje mhlambe ke usaphuza kodwa khuluma iqiniso bafana? Ukuphuza uyaphuza mina nabangani bakhe ngaleso sikhathi ngeke ngithaka ngaphuza kodwa usekhulile ngalento yasekuqaleni akasazenza izinto ezibhedala ezayishoyo uma senesikhathi singanani nithandana nina about no sisandane u2 years kuyikona ukuthi uma ubengazi njengoba sengimazisa manje bengifisa ukuthola izibusiso nakuyena ngingathathi inkomo zobaba omkhulu ngihambise uma ngingamazisile. But uma ubalula ukuthi yena niyakhonza nina nikhonza ebuhleni esekahle esebuhleni Kunjani mntana? yebo uthena nikhonza ebuhleni so uthi ena iculture yini ayikuvumela ukuthi wenze ngalendlela owenza ngayo akwazi ukuyikhethela intombi nje la emgaqweni wena enengane ezimbili kuthiwa intombi zentethelelo bese uyayiletha emagcekeni lindele ukuthi wena uzoyikhethela nje intombi esontweni. Kuzizwa kanjani ngalokho? Yebo kunjalo sisi Magasela akuvumelekile ukuthi uhambe uthatha noma ikuphi ngoba sisonto ekuphakameni but
angikwazi ukuthi ngingashintsha uthando enginalo ngoMaSibiya. uMaSibiya ngiyamthanda yize noma uma engamthandi. Futhi ngeke ngikwazi ukukhetha esontweni ngoba ngeke ngikhethe umuntu engingamthandi ngenxa yokuthi sisonta ekuphakameni. Okay. Inkinga ilapho kuphela. Manje bengicela izibusiso sikhohlwe okwenzekile ngemuva siqhubekele phambili ngoba ngizama ukuvusa umuzi kababa nami la ekhaya. Angithandi ukuthi ngikhulile ngimngaka anginayo umakoti. Okay. Ubonisa usuready wena. Sengiready mina ngoba ngiyamthanda uMaSibiya. Konke abekwenza usekuyekile. Uyasazi nodaba lakhe la kuthiwa emphakathini okwathatha umkhwenyana womuntu waze waphuma unkosikazi. Yebo ngiyakwazi konke anginayo inkinga nalokho ngoba sesikwi-future manje. Sizoqala kabusha yonke into. Asekwenzile uMaSibiya udlulile naye. Ipast le sesikhuluma nge-future manje. Mina ngiyamthanda. Ngiyimisela ukumthatha. Uphinde wathi unabantwana ababili ngiyakwazi lokho. Awunankinga. Anginayo inkinga. Wena unayo umntwana? Mina nginayo umntwana. Wakwaba nayo intombi before uMaSibiya? uMaSibiya? Wena? Hayi mina angigxilile kakhulu ebantwini besifazane kodwa uMaSibiya ngimthandile ngabona ukuthi singaya phambili singakha nekusasa. Kodwa kukhona omunye umuntu wakwazwana naye waba nobudlelwano obucishe ofana noMaSibiya before noma yena umuntu oqala ukuzwana naye? Umuntu oqala lo engizwana naye. Awu bantu bami, yona into engiphi inkinga le. uMaSibiya ngashintsha kanjani athi yena sekuwomunye unyaka kungakhulunywa nge-past tense into edlulile. uMaSibiya kanti uzalo bani? Uzalo yena yini? Ngoba phela uMaSibiya usehambile imigudu ngemigudu. Uyabuya uMaSibiya uzoba umfazi lana kwami. Uzoba kanjani umfazi kwami engakazi aziqondisa izinto zakhe? Ekwazi ukuthi nathatha umuntu unkosikazi amkhipha. Shuthi nami phela uzongikhipha kwami. Umntanami ngeke azakwazi ukuthatha uMaSibiya amnikeze imfundiso. uMaSibiya akazi azafunde. Ngeke azakwazi ukuthi ame ngendlela efanele. Lo mntwana ngicabanga ukuthi niyambona ngane zami. Umntwana ophansi. Lo mntwana lo miyangaphaza uhamba lapha. Ngisho kubona akazi nanokuthi unina wendodana yakhe endoda yakhe noma uyazihambela nje eyibhequzele emgaqweni. Mina yakwami ingane abantu abami ngeke igane lo wankosikazi lo mntwana lo yana. Ngifuna umfazi noma kuthiwa kuyena wasesontweni. Umfazi ozohamba ngendlela yakhe. Lo mntwana intombazane engikhuluma ngayo ngane zami izomshaya lo mntwana. Lo mntwana akakwazi ukukhuluma. Ukuthi khona into asayishintshile lo mntwana ayikho nezinto ayishintshile umuntu wakhe. Angimfuni kwami lo mfazi. Siphawula kwakho la. Ukuphawula kwami ngiyamuzwa uma indlela akhala ngayo kodwa uma ayigcineni uyazi naye akakwazi ukuthi angangikhethela umuntu engingathandana naye. Ngiyakuzwa ngiyakukhethela impela kodwa nawe bra wami ibuke lento. Awukazi uthandane namuntu before uyaqala nje ukuthandana usuyokhokha. Ukukhombisa kona ukuthi uthanda anginika lona mina. Lungenze ngabona ukuthi cha. Phela ulazi nje mhlawumbe ingoba ucabanga ukuthi ilona wena. Njobe suma akamazi nokumazi akakhombisi kwakuhlonipha umama embona. Umbona usulungela ukuthi aze emagcikeni odlamini lo muntu. Mina ngimbona sekulungela kodwa bengeke ngikwazi. Angikho kwi-past njalo ungizwe kahle. Angimjudge nami. Ma angimjudge kwi-past yakhe. Kodwa sengibukela ukuthi ulokhuzane ubafana ngibuka i-experience ukuthi uzoyifaka umuntu osenesipilo nesikhulu nosakho. Manje uke wadla kodwa kaMaSibiya ukakuphakela ukudla. Ukangiphakela. Ingakho mntana ngiyantshela ngeke uvele usuke nje uthi khona intombazane eseyishintshile ibe lentombazane inezingane wena unangane. Awazi lutho othandweni nosuyolobola kanjani uthanda umntanami. Udlile lo mntwana. Kwami nje ngeke azalale mangabe ezoqhubeka nalo mntwana athi uzomletha kulamagceke. Umntanami ngiyamshiya emzini kayisi. Kodwa mama ngiyamthanda nje uMaSibiya kwenziwe njani? Uzothanda umunye umuntu ke noma ungasathathanga esontweni. Uthatha intombazane engalungile emagcekeni asekhaya. Ubaba lalele khona ngaphendwa kabili kathathu. Yonke lo wamthwalo wemsebenzi kababa uhamba wonke nalesigebengu sakho silethe kuleli khaya lami. Umuzi kababa lo akubona nami umuzi wami. Mina ngafika ngizobheka nina mangabe wenza into engalungile emntanami fanele ngiyishanele egcekeni likababa iphume iphele. Manje namangabe uzongilethela umuntu osehluli nabazali mina ngizomphatha kanjani ngoba ekwazi ukucontrola wena mina ngeke phela ngize ngikwazi ukuthi ngimcontrole nomsindo emagcekeni. Ekhaya likababa ngesihlale kahle ngane manje uzoshada ungakha ngisho ukuthi ungamshadi phuma naye uhamba niyogana kwakhe mina ngisale emzini kababa umuzi kababa lo wawushiya nami ubaba lo muzi ukuthi ngibheke nini Shuthi ma uchaza ukuthi ngeke uzungiphe izibusiso mengimthatha uMaSibiya. Ngane yami
Angifuni nje Ngeke uze ukukhuluma. ungiseke. Anginaso nje isibusiso saleya ntombazane. Anginaso isibusiso sentombazane ekhipha amakhosikazi emzini yawo. Izokhipha mina. Umfazi wendoda ekhala ngaphandle ngizongilethela yena. Okhishwa ingane ozothona izoba intombi. Uyayithanda? Uthandani wena kuyena? Uthanda isigebengu sentombi? Mina ngingasalanga isigebengu kwami? Ngeke mntanami ngeke. Makunjalo ngane yami ngiyahamba emzini kayihlo. Uyihlo uyazi nasemazulwini ukuthi ngiphunyiswe uwena emzini wakhe. Sala mntanami nengane yakho. Ma ngizothanda ukusho ukuthi ngiyaxolisa. Kusho ukuthi kusamele ngiphume ngaphandle ngiphinde ngikhethe ngoba uhambisani noMaSibili. Awuzama uthole nesipiliyoni inyanga. Engidinga nje izibusiso zami. Bengazi mina ukuthi uMaSibili awuhambisani. Angimufuna ayithi angihambisani naye ngidinga umfazi emzini kababa wakho. Mina njengoba sengimdala nje ngidinga umfazi ozoba umfazi unkosikazi endlini. Ngimdala mina mangiphuma njengoba usuqala ukuthatha umfazi nje umfazi lo ozoba inhloko ekhaya uzobheka yonke into. Mina isikhathi sami sasifishane njengoba bakho uyazi ukuthi ushiye. Ngasala nginjani ngihlupheka nani. Ungangiletheli umntanami usizi. Mina ngasho umyeni wami. Ngasala nani bayeni bami. Umyeni umphatha kahle umngane. Ngiphatheni kahle abantu bami. Futhi wena njengoba uwedwa nje ekhaya, uwena efanele utshele odadewenu ukuthi impilo yalomuzi kababa wakho iqhubeka kanjani. Ungangiletheli umuntu ozosithatha siphonze ngala, asiphonze ngala. Ngifuna umfazi mina ozophila lempilo ephilwa la ekhaya. Mntanami ngizokubika nje ngifuna wenze into enhle la kwakhamba khona ubaba wakho. Mina ubaba wakho akangihluphanga. Ngahlala emzini wakhe mase zongenza umfazi ngaba umfazi. Ngifuna umfazi mina. Hayi lona ngiqhamukela naye. Umfazi wamadoda onke angimfuni kwami. Mntanami. Hayi ngiyakuzwa ma. SisiMagasela ngiyamuzwa ma izinto akhala ngazo. Anginakuyiphikisa ngoba ekugcineni ngiyamdinga uma empilweni yami. So ngiyacaca ukuthi kusamele ngiphume ngaphandle ngithi ukukhetha. Nakhona kodwa hayi phela uthanda uma uthanda wena kodwa ngathi ulokhuzana uMaSibili uma akamthandisisi inhlobo ngenxa yezenzo zakhe zakudala sezenzile. Siyayibona zakudala uthi uma namanje behlangana ngathi akamazi ngathi akanalo akambingeleli. So ngizothanda ukusho SisiMagasela ukuthi hayi kusamele mina ngikhethisise empilweni because ngeke ngikwazi ukuthatha umuntu uma angahambisani la. Na ukuthi nami bro wami nje piece of advice angazi uyuthini uhlelo nolove yabo kodwa ngeke yabo iyasabisa lento ukuthi awukazi uzujole namuntu before uzojola nomuntu osejole kangaka. Yabo vele phela into moyiqala isayinto kuba ngathi iyona that is it. Unawe uyazi SisiMagasela kuyaklikha yonke into connection namagazi. Yabona u-excited nentombi manje mfethu. Nisuke nisaphethene kahle. Kodwa umnikeza isikhathi noma ninikezane noma u4 to 5 years ubone ukuthi uyashintsha yini. Mina njengamanje angifuni qaba manga I'm not good ekujudging abantu ukuthi baphila empilweni ndo bafanele babeke but nakhona uma ngiyalizwe side like le story ukuthi yena ufisa ukuthi umbuzo wandi sabuthatha ulethe ukuthi okay wothiki vele kuzoba nechaos nasendlini. Abazi labo makoti abangampakela umamezana abenza izinto baphuze baletha abantu nabo uzoshaya ngani yakho yabo uzoshaya inkinga ngempela leyo so nje ngizwa kahle ma ngisazozama ukuthi ngiphume ngiyokhetha ngangithi mina kuma uyasijabulela lesinqumo ngithi ngiyasithatha kodwa ngiyabona asimpathile wena noma yena okhethe wena okay hayi mina omkhethile wamshela nje ngamshela mina kodwa ngiyabona ukuthi cha uma uyiprotector kodwa ushama protection hayi bengisebenzisa protection ngane zami le ngane yami ngifuna ihambe ekophalaza ngeke vele igane umuntu omdala ngezenzo zakhe ingakazi zibe nomfazi ngifuna ingane yami nje mangisuka la ngoba sengibikile kunina ngiyise umuntu ayiphalazisa ihambe ngilandela umfazi wasekhaya kodwa idlisiwe uyayizwa sithini ithi yena imisele ukuthi kulalele yenze izoyiqala kabusha ukuba idlisiwe ngabe ithi angiyenzi leyo nto mntanami idlisiwe umuthi mncane awu ngeke uzuthi uqala nje ujola wena emhlabeni uthi ngiyamthanda mina uma akamthanda ngenzeka ma phela ngisocathi yona yonke into ekhona hayi ngeke abantu abami lo mfazi angimfune emagcekeni akobaba omkhulu ngeke asaba khona ma ngifuna umfazi wakhe mina ozoba umfazi wakhe hayi umfazi wabo ya qinisile lapho ngodedela yonke into ngishaye kwami inkikizi indodana yami singomakoti uyizovusa umuzi kababa ubabulelo yena ubaba lo muntu hayi intombi entethelelo hayi intethelela ngifuna intethelelo kwami mina nginayo insizwa yentethelelo ngiyakuzwa ma ngizothanda ukuxolisa kuleyo ndawo angikhethanga kahle
kumele ngikhethe umuntu ozokujabulisa nawe manje ngoba nawe kodwa ujabule ungakhohlwa. Nami ngijabule. Ngoba noma ngithiwa kujabulisa uDlamini kakhulu ngisajabula namanje umyeni wami wathi hamba. wena ufikanga nalutho nje la ngaphandle Hayi uyontethelela. ngafika nje ngiyintombi ngithi ngifuna intombi engizoyisinisa kwami izongena emagcekeni kayise njengala wahamba umyeni wami wangishiya nabo ngani wangishiya nabo menza into enhle wangangilandela leya ntombazana ngiyobuya ngintshele ngithi kwami nawo umsebenzi engilungisele wona abantu Ave singajabula. Bro awenze ngendlela right hamba uyicabangisisa le ndaba bo take your time ubone ukuthi yini right yini engekho right but that bengithi nje ngikudlulisela ukuthi nami ngokuyibuka kwami nje ngumuntu ongaphandle angisho ukuthi wena fanele uthane nomuntu na kodwa sometimes mina ndikhula nomuntu nenza izinto amaphutha you understand kube nje yabo kodwa manje usuthatha umuntu nje eseyingqwele ese strong nje usezolida wena kuwena ufanele ulide yena ingeke kodwa ke mina ngizile ukuzojaja la mina into engithandayo ukuthi ukwazile umlaleli uma uza ukuthi uqhamukaphi no daba lwakhe while understand futhi take your time ucabangisise give yourself time with her as well ubone ukuthi uyashintsha yini nazo lezi zinto ama qualities okuba unkosikazi but uma ubona ukuthi anginjalo follow isho uma ulethe unkosikazi uma ajabule nje befisa ukujabula. Hayi ngiyakuzwa simakasala ngizozama ukuthi ngibuke khona esontweni entombeni ukuze uma akwazi ukujabula. Kodwa uyithandeke phela. Ngizozama ukuthi ngithande. Angathi umfazi kamama. Bakungabufazi kamama. Kodwa lo khipha uMandlovu masibe ngeke wakhipha uMandlovu. Ngazwa khipha ubabala mkhipha khona. Anyways Mlangeni Makasala bafethu ngichathi ngiyayideda inkundla manje njengoba nizwile kuma uzamile uchaza udaba lakho wanyukela ushukela iphika yakho idaba phezulu noGayi letshizo kamujulu kuyafa uyambona ukuthi unayo inhlonipho kamzali and uyamthanda umzali wakhe uyafisa ukwenza ngendlela umzali afisa ngayo at the same time nami ngase ngiyam-advise ukuthi akathola into ethando yena kodwa lo girl khona angifuni ukumjaja bonke umuntu unepast yakhe but umuntu meshintsha kuba ngcono but umuntu bengashintsha akabukisisa ukuthi uzoba right yini ukuthi azovusa umuzi wakoDlamini lo girl amnikeze isikhathi naye uGayi athathe isikhathi sakhe ukuthi abone ukuthi ngempela first woman kufanele ukuthi akoDlamini or else ngihambe nginkonzweni ngiyonikeza umali unkosikazi amfunayo but enze sure ukuthi uyamthanda kungabe unkosikazi wama wakhe ngicathi thina ku Black Life TV sayidede inkundla ithanda zami thank you so much for ukusithemba mouse invite and thank you so much for respecting us ube khona ube phathi yohlelo mina Mlangeni Makasela ngithanda ibhati siphinde sibonane on our next episode. I'm out. It's the Black Life TV.